Ngiyandikelela abantwana benkosi enkulu ukuthi iphile amaNazaretha. Ngizocela umfundisi uNtombela wasedumala isabe ukuba ngifundele umthandazo isabatha enkosi Moses. Isandulelo sesitabelelo somthandazo wesabatha. Isitabelelo senkumbuzo yezizukulwane. Senkumbuzo yokuzila. Inkumbuzo kaNkulunkulu. Aiza unamhla namhla iza
kumbusise. Ngithake ngikhulume ngalo umuzi sikuwona namhlanje. Usuqhakaze kanje. Qhakaze ngokuhle. Uqhakaza nangegceke, uqhakaza nangabantu. Sibonge singakhohlwa ukuthi la ekhaya wakhona umfundisi uNhlabathi, simbonge uNhlabathi. Umsebenzi omkhulu awenza kuleli khaya, leli gceke. Engathi uNkulunkulu angamkhumbula la ekhona. Umsebenzi ayenza iyabonakala. Ngiphinde ngikhulume ngoShembe. uShembe uyangena enhlizweni yomlungu. Uyangena futhi endini. Kunina ke ukhona uShembe nimphunyula limphethe. Uyabona nje bayadesha umfundisi ekuseni lithi wapha umkhulu ile ndawo liya umuzi omdala lo lapha. Kodwa ngiyafisa ukuthi wonke umuntu okhona la namhlanje ahambe kuthola de kuzokulanda. Amen. Ngiyanicela nje ukuthi baba mkhulu umkhulilanga umkhulunyanga ezokuba babuthi ngoba makhosazana ukuthi banemukelise ngamunye isibusiso esilingene lo muntu lowo nalowo ngoba ibusisa ilingana. Kodwa ngibacela kakhulu ila ngayigqokeli kube mhlophe. Ngibabongela ukuthi sebeyonile nathi indlela eya empumelelweni. Zikhona nje ziningi indlela kodwa nayo indlela empumelelweni. uShembe uye yonke into kaNazaretha. uShembe ukuphila, uShembe uyaphilisa. Amen. Sithe siyisalwazi ngelilanga. Baba ngithi angizobika sengingasala ngedwa emhlabeni angisenalutho. Kwena wami wahamba, ingane zami zahamba. Kodwa ngoba kunoShembe inhliziyo yami nayo yonke into. Akubanga welula ukuthi sibe khona la sikhona namhlanje. Kwaba umzukuzuku. Shembe futhi uyakwazi ukuxabanisa abantu bethandana bese bemnika lento ayifunayo. Kwaba umzukuzuku usiza la. Usuka lezansi emzini omdala. Ngiyafisa futhi nalo wamuzi lo omdala nowakhe ngoba umuzi kamkhulu. Senuyeka nje unjiya nje unjiya. Lo wamuzi wona wazala nesibusiso. Ngokwami ngifisa usheshe lo muzi wakhiwa. Ngifuna yonke iMpumalanga ihlangane yakhe lo muzi. Nami ngafika kulo muzi. Sase sikhuluma ke lo baba baningi abantu silapha ya. Asibona ukuthi umuzi usumncane.
indawo isincane nabantu abakhayo sebesondele kakhulu khona. Sikhuluma ke nomfundisi uMavuso esewumvangeli nomfundisi uNkabathu cha angathi mina hambani eZwamlungu nomtshela ukuthi manje indawo ayisinike ayinike omkhulu isincane abantu sebaningi siyacela ukuthi athi kusinwebela kancane. Kodwa ayiseke indlela uthanwebe wasele umlungu eza nabo abagcotshwa bala. Futhi sihlabathi nawo umvangeli Mavuso beza khona la. Base bayikhomba ke le ndawo ababeyifuna. Ukuthi ingawanela amanazatha la nihleli khona. Kwasekuziwa ke la. Esebadabulela umlungu ukuthi libenze wakangcine la. Nabo onhlabathi noMavuso kosebenza into abathanda ababukisa ngayo umlungu. Base beshintsha oMavuso lapha. Kanti umlungu bengazi oMavuso laba nonhlabathi bazokha lo muzi omuhle kanje. Ngesikhathi beqala bakha lo muzi lo. Aselivuka ilento umona kumlungu. Wasexabana umlungu nomkakhe ngoba lo mlungu uthiwa wayinendodakazi angazi noma ngikhuluma kona yini uthiwa umlungu indodakazi unina wendodakazi. Tema ibona lo mlungu uthi awusekwakhiwa kanje uyabona lo muzi lo engakhele wona la nalo muzi womlungu ophesheya ukuthi umehluko unjani. Waselo umlungu ufika abangani bakhe abanamaplazi la. Bezobuka la uthi umngane wabo wakhe umuzi. Kanti akhe umngane wakhe wakhiwa amaNazaretha. Bathi asitshele ngani usuwakhe umuzi omuhle kanje. Uthi lona omunye umnikazi wale ndawo. Uthi ayakona wami lo muzi wamaNazaretha. Bathi uzosibukisa ngabantu manje. Kusho umkakhe uzosibukisa ngabantu. Uyabona sihlale endlini enjani thina yabona abantu bakhanda labantu. Siyahamba siyakushiya thina isiphuphu. Yathi nendodakazi siyahamba siyamshiya ubaba. Wabuya senobona akeza konhlabathi noMavuso umlungu. Uthi wenhlabathi nawo Mavuso. Bengingazi mina nizokha izindlu nje bethi mina ngizokha izindlu zamasonto lezo ezicijile. Manje nizowakha lento ningibukisa ngabelungu manje balwa nami abelungu. Sobhidlikile umuzi womlungu unkosikazi uhambile indodakazi ihambile usele yedwa umlungu sekhuluma noMavuso. Uthi into engiyicabangayo yinye Mavuso. Yinye inhlabathi. Ukuthi ithengane yonke le ndawo. Wayengacabanga ukuthi amanazatha angayithenga le ndawo. Yantayisa ithengwe le ndawo. Base bebuya beza kumina bangitshela ukuthi cha baba nangu umlungu. Useqala uba nenkinga. Ngoba sakha lezindlu zakho nje ezinhle kanje. Uthi abelungu abanye balwa naye. Bathi ulethe abantu bazobukisa ngabo. Base ngibuza mina uthi imali yini bayisho imali. Ngathi ngitsheleni asiyeza sizosayina. Siyayithenga le ndawo. Usaze siyithenga kanjalo ke indawo umlungu. Njengoba sihleli nje sihleli endaweni yethu. Ngibona ke uma khona la kube inkinga amanazatha la abahlupheka labantu balekhaya. Hlupheka kakhulu. Makume nje ngomuzi wasekwandeni ukhuluma ngomuzi wahlupheka kakhulu. Uhluphekela umhlangano. Ushembe kanayo umngane weManazaretha.
uShembe futhi akajwayelwa umthanda nje ungamjwayeli Hayi, Shembe. ungathi mayikuthuma njalo bese ucathi nawe uyawazi kuba uShembe Hayi. labantu balaba bafuna ukuhluphekela ukuthi kabi Hayi. behluphekela lo mhlangano namhlanje uqhakazile lo mhlangano ngoba phela zahamba izitha noma kodwa kufanele niyazi manazaleta nihlole abantu badala le kolweni ukuthi uma uShembe esefa usefa ngaluphi uhlobo indlela eyisefo kaShembe asefa ngazo khona amadoda ayinolaka kabi la ababethi bafikile laba bala ekwandeni bazocela umhlangano avume baba thiko lamakhosi athi hamba kosibanibani bathatha ababhale phansi ukuthi ngenyanga ezayo ngiye ekwandeni ayafika lamadoda ala ekhaya uMavuso noNhlabathi bathi bawatshela amadoda athi lamadoda hayi ngone akayikhiphe ethi imali wena Nhlabathi ushaphe kakhulu awuzuthola umhlangano utheni uShembe uthi hamba ngabantu uShembe ngenhliziyo yakhe nanga yonke into ephefumula nangokuyena usevumile ukuthi ngiyekwandini wena awunabo uShembe usuyaphikisa lamazwi kaShembe ukuthi hayi uShembe akayilapho Hayi. uShembe uyakwazi ukupha intambende uhambe ungasaboni ukuthi uhamba ebumnyameni ukujabulele futhi lokuthi uShembe uzwa ngathi yancenga abantwana ningabomphikisa uShembe Amen. Amen. Hayi. bese ukuphikisa ke lokho labantu wakhona amadoda ethi mayikhuluma la umuntu uyakhuluma le ndoda ithi mayithinta yilapha kodwa uShembe uthi ayilapha ukulashwa ke la ekhaya yiningi indlela zokulashwa Tuwa nomkhulilanga bayeka kunika inkonzo uyiphatha uzincoma ukuthi uyifathile inkonzo uthi ngaphela inkonzo ayendlini yakhe lapha endlini emhlophe bese kubiza ethi bizando sibakade phethe inkonzo uthi uyafika athi qoqa kwamasaka nakho kodukela namhlanje ke akaxoshwa umuntu kodwa uyaphupha ephathi kwabantu aphuphe nje bemphuphe Hayi. uShembe enye into nami ngiyakhuluma nje nayo ngayo yabona nje bangiphambili angithinti mina kodwa ngihamba nabanye abantu manifika nezifo abanithintayo mina bese ngenisibusiso bese ngiphila nini bayisho ke lamadoda hayi awuyi umhlangano lapho ekwandini izwi lamazo selishilo bese liphikiswa izwi lamadoda asemhlabeni bese lamadoda la ekhaya ekhathazeka izo zawo zibe buhlungu ngobuye emuva la ekwandini ekhathazekile bazobikela abantu baphela umfundisi bayocela umhlangano suke enikwa amakholwa imali hamba usicela umhlangano ebuhleni amakholwa lindile uzobuya nentenhle abuye nokudakala nangokudumala umfundisi kodwa uShembe empili isibusiso bese isibusiso sakhe silashwa abantu kodwa singalahlekile ehamba naso yena uShembe mayesekuphila isibusiso awusithutha umuntu wasemhlabeni akakuphutha ukuthi umuzwisile ubuhlungu umhlangano akawutholanga kanti sathi wena uthi uzwisa ubuhlungu ubuyangena nakuwena uShembe enye into uyakwazi ukuthi inhliziyo yomuntu akuthume umuntu awazi ukuthi inhliziyo yakhe ilikhulu ngoba ufika kulomuntu bese uyabhajwa wena usubuya kulomuntu uthi baba uthe umhlangano
hayi ngekukhona la sewutholela khona indawo bese uthi baba awu Nkosi kubusisa ngifuna ukuyoqaqa lokuthi inhliziyo elibuhlungu nelikhulu kodwa avunganga lo muntu abaningi siyahamba nabo inhliziyo zazo zilikhulu la ayindaba abaningi bakhona phakathi kwethu kodwa inhliziyo zabo ayivumi ngoba ngasuku isishosha kuyafana kubona Nkosi ngoba zange bavume ekuqaleni hayi kodwa ngibekile umhla uphela eish mangabe thina amaNazaretha siyiphambili sisho abezayo sobafundisana hayi lesibindi-ke lamadoda la ekhaya kona inhliziyo zabo ziba buhlungu bebuya bezotshela abantu hayi amabhubesi lapha kwavumile afunanga nomhlangano kodwa-ke bona bazange balilahla ithemba abalokhu bewatshela amakhosi cha amaNazaretha asingalilahli ithemba uShembe uyosikhumbula kodwa uShembe ungabe bonke abantu abamthandayo bonke futhi abantu abamkhonzayo asinakususwa umuntu kuShembe nansi into efana niyazi amaNazaretha uShembe maye kunike isikhundla noma umsebenzi fanele wena ungazenzi uShembe lo umsebenzi akuwena fanele uphathe ngobuqotho nangokuthembeka ubathande bonke abantu ungabe khona umuntu okuzondayo ngoba kuyenzeka-ke la ekhaya uShembe akunika isikhundla kanti uShembe useyakulahla ningi indlela zokulahla umuntu ayindaba kuleli bandla njengoba ngisho nje ukuthi umkhulila ngawakwanika indoda INkonzo yabe siyiphatha lento yayazi ukuthi le ndoda eyona iphathe ngendlela eyona kodwa ngendlela ayiphathe ngayo ayiphatha ngendlela yasekufaka mina ayiphatha ngendlela engathi iphutha inkonzo yakhe wabe sejika-ke omkhulu wathi mbizeni wasebizwa lo muntu wathi uma efika nje wayenolaka kumkhulu othatha amasana kuhambela ungaphinde ulibeke la ephameni wawuxoshwa akufani nathi namhlanje la ekhaya uyamiswa leso sikhashana esincane esuke uyabuyiswa ephameni wakusho yona inkosi iqobola ithi thatha amasaka akho phuma emzini waKaShembe mzini kaNkulunkulu wena umuzi wabantu abakabhedayo la cishe ngalisho igama elisho asekuyibamba yona-ke amadoda engihamba nawo-ke lawo angibhekela nina ekhaya kuthi uyalahla futhi ukuhlakanipha kakhulu fanele uhlakaniphe ungabe yisula kodwa ungahlakaniphi kakhulu ulahla futhi nawe uba ngumsindo umsindo kuleli khaya wawungabangwa ekuqaleni kodwa wabiza umnewenu umshikize angazi noma namhlanje kusenzeka indoko uzongithi umuntu ulahla ngey'ndlela ey'ningi la ekhaya ubaba mkhulu wathi yena mhla uma kuphuma umphefumulo wami nguwo ngiyangikhumbula ngesikhathi umphefumulo wami uphume ngazo niphinde ningikhumbule ngesikhathi ngingena ethulini nami ngiyobe ngikhona ngiyokhumbula lezo y'khathi ngaleso sikhathi umphefumulo wababa mkhulu waphuma ngo-9
ithuna lambi wakusole kuseni waze kwasha u6 ushuka lambi wakusole ntambama bazashaya u6 ntambama umzimba wamkhulu wangena u6 ethuneni wasethi naye obekhona kodwa ke ngixakeke ke manje wakhala insimbi ukhona umuntu ohambelayo ngesikhathi ethi baba omkhulu uyanikhumbula ngaso kodwa kube khona umuntu ohambelayo hayi indaba khala insimbi banayo umuntu ohambela anishoni indaba kwathi uyisikhumbuzo anoyifunda izinto bese neyidoyela ngomugqobovu ngaphansi uthi indaba kwathiwa isikhumbuzo lensimbi lekhala ngo9 lekhala ngo6 basholani ingoba wayishilo ukuthi nomkhumbula ngazo lezo ikhathi usho bangabe ubaba mkhulu efika ngo9 wena uhamba uPholo uzothatha siphi isibusiso khale ngo6 quarter to 6 uzothola siphi isibusiso njengoba silana mana zathi sishila imizi yobaba sizolanda ibusiso athi sizocela sizolanda ibusiso ongifundela lapho baba seFilipi 2 verse 2 we are 4 Kwalisani ukuthokoza kwami ukuba nibe nokuqonda kunye ukuba nibe nomqondo munye nibe nothando lunye nibe ninothando lunye nibe inhliziyo nye niqonde into inye ningenzi lutho ngombango nangodumo lwezwe ukubanga nokwezwe kepha ngokuthobeka ishaye sengathi umyeni
omuhle kunawe. Injalo le nto maNazaretha umshebe bakunike into. Umthatha ngendlela yokholwa ofikayo ocela umhlangano. Ungathathi ngolaka. Inkundla yakho ekhaya iphathwa ngolaka. Funa uma uphethe isikhundla la ekhaya noma uhlanya. Noma umuntu obushe. Noma umuntu ohlobele egula. Thina maNazaretha kufanele simthathe ngendlela njengomuntu ophilayo. Ushambile etshengisa khona ubani emhlabeni. Amen. Alo kuthi uyakwazi ukusungisa isishosho Shembe. Uyakwazi ushamba uphisa umuntu osegula iminyaka. Amen. Usehambe inyanga kwala kuphele ibaya. Ngaphandle kokuthi uShembe amphinde. Nangaphandle ukuthi azangene ethempelini. Emama iqale jika lapha esangweni besezwe lokufa akade kumphethe engathi sekusukile. Shembe uyaphilisa maNazaretha. Ningenzi lutho ngombango nangodumo. Lwezulu. Phela ngokuthi ishaye sengathi abanye bakhulu kunani. Mawuphambili yenze ngathi bonke abantu bakhulu kunawe wena uzehlise uncile. Nangalesikhathi ke abagcotshwa balelizwe becela umhlangano ukuthi uzela ekwandeni. Ukuba babefice abantu abakhulwayo babeyozehlisa. Bese bethatha ngendlela. Awuwazi ukuthi uma usubuya kubaba uThingo ethe ubaba hamba kusibali abhale phansi ukuthi ngiza ekwandeni ngila ngethize. Ebese wena obhalayo usukhombe yakhe indawo wasakhombile esho ubaba. Uningi ukulahlwa la ekhaya namhlanje labo bantu abenqaba nomhlangano abekho lapha kwethu. Yabona uShembe mayisefa ngeke ubone. Kodwa uyibone egcineni tawo sengisemnyango. Baningi abafisa ukubuya. Kodwa basemnyango. Nami ngithi mawubuyisa inyoka ehlathini uzoyifuya endlini. Ayijwayele indlu. Izothi ngeze ukufudumala besishaya. Into abayenyazi ukuthi uma umuntu waba nokuphekula engqondweni yakhe abuye ephuma ukuphekula. Ayindaba. Sohlale unomsindo esontweni. Namanje akhona amaphekula acashile phakathi ukuthi wathi umkhulu lamaphekula angcono labahambile. Mali kakhulu labacashe phakathi kwethu. Iguqe lapha. Phendukani maphekula nikholwa ngeqiniso. Isikhathi sisekhona. Ningayifuthisile. Ungawudayisa kanjani umhlangano ngoba lento ayithengwa ngagolide ayithengwa ngamali. Into kaShembe la wifi wayipha abantu bana. Yabona manje bese wabhala umdluli. Abantu sebeyaphila. Bese isikhathi sidlule abantu babegula. Wakufanele ukuthi ubanike okuthize okwephakethe. Uyabona la
Wawuphuma wephebulini. Uphuma ngebhobe enkulu uphumele ngaphandle. Kodwa yongena isuke isinzima isincane ngeyinabini. Ngoba nathi nje sesiyakusaba. Usuhambile iminyaka ngeminyaka. Manje usiphathele nje usubuya. Ngibonile ngengqondo yakho nangobusuku bakho angamehla ukuthi cha uNyazi uyena lo muntu engifunayo. Wababona abafunayo. Sebonakele phi manje? Senhlike laba lento oyifunayo. Anovala amaNazaretha. Ibale zonke ikhala. Ayishintshi iphekula. Kuhamba iminyaka libuye livuke ngoba linokuphekula phakathi enhlizweni yakhe. Yala sithola ukuphumula manje ubuyisa amaphekula engabuyisa amaNazaretha. Asiyobonana nabo la emhlabeni nawe lizayo asiyobonana. Maye ngiyancenga ke bantwana baNkulunkulu ukuthi nani nibe nokubaxwaya. Baphuma bephakathi bawushiya sewuvele. Namhlanje yini lesiba bafuna ukubuya. Abaqedanga yini kahle ukubona into ababamkhulu. Bathe akuyena. Sekuye kwashintsha. Mina ngiyazazi ukuthi uyena mshwana. Yabona mawufuna ukubona lento kaShembe. uShembe yakusondeza ngoba sekubona ufuna ukuyona lento. Aqali babekhona abantu badala kusule phambili abasondeza uShembe esebabonile. Ukuthi afuna ukufika la kuNazaretha. Kodwa bese kusondeza kakhulu ngaqala. Nasephambili wayekhona umuntu oyisondezwe kakhulu wayeseyimalini. Nasebuhleni wayekhona umuntu oyisondezwe kakhulu wayeseyimalini. Shembe ngeqiniso uyakwazi ukuthatha endaweni emnyama akubeke endaweni emhlophe afuna ukugeza akuhlambulula kwenza umuntu kodwa bangahlambululeki ukuphindisela la uthoma khona. Angithandi ukuthi amagama abantu ngabe ngawasho kodwa bayikhona wayeseyimalini. Mina ngiyamazi umuntu ngiyambona futhi umuntu mayengenazo uthando lwami. Ngiyethanda. Ngiyamazi angimazi lo wami nomzali uthando lwami akanalo kahle. Wenza phimise waba engazi manje siyalamana yini sibangani naye. Kodwa ngelinye ilanga ngoba mina nguShembe. Base bembambile abafana babuza kumina bathi baba siyamkhuphula noma
Wazothamela ibhuku. Ngithi mina ngisele mthepeni. Ukhululeni umuntu waNkulunkulu lo. Wasinda ngami. Ngoba ngiyena umbulali. Kodwa kuba uyena wayebambe mina ngabe ngisaphila. Ngaba ngiyiko. Anoyihlonipha indaba kaShembe kaNazaretha. Futhi kuleli bandla mawufuna ukukhula. Uhlonipha uShembe, uhlonipha impilo yakhe. Noma uhamba emhlabeni, uhambele esandleni sakhe. Futhi mawusebenza ngaphansi kwaShembe, uzozehlisa isikhathi esiningi. Uzithiwa ubathanda abanye abantu. Ube mnene, ube umuntu nje othandekayo. Bathi ubeza kuwena. Aphambane yawo shawuvalo. Babe ubaba nje omnandi nje kwabanye. Nase inganeni ube mnandi. Ufanele kwani ikhathana likhona la lomfundisi wakuthiwa ulo. Mfundisi uMathi. Ubani likhathana lipi? Kaze nawo. Mfundisi Khumalo. Wemadoda ubani lomfundisi? Mfundisi Khumalo. Lo wayeshayida nawo mfundisi ikhathana lila. Noma Bathi ba badlala ba. Umadlala lo wenyanga yezulu. Lo lo wayekhuluma lesongo sikavukani, bayisongo sikavukani kwasho. madlala. Badlala ba. Namhlanje lesongo sikavukani. Badlala. Lo wayewancike. Anoba njalo lo bafundisi nifana naye lapha. Mina angazi ukuthi lela khetha liyangazi. Kanye ngaselingibiza ilanti wemfana kusana. Yala ngizwe ukuthi zona khetha ngala nginakithi liyangazi kanti liyangazi. Bayithobile lo baba. Eyihlonipha lo baba. Namanje ngibatholile abafundisi ngamba nabo bayithobile bayahlonipha. Ya fisa ukuthi umoya walabo befundisa ababekhona besho kungangeni labefundisa. Amen. Lona ekhaya idimoni alihambi hamba umuntu. Siyasala idimoni bese lifuna inyama elizofitha kuyona. Kuze iqhubele umsebenzi womnyama. Siyahamba nje siyale eKenani. Umsazohlupheka abantu bafuna ukugcotshwa. Wena masikhathi sikugcoka ngafa abantu yini? Akase amane egcokeni. Nkosi yamakhosi. Hawu, akemiwe. Asingabafundisi sonke. Ufundisa ma. Shumayi sonke. Ufundisa ma. Abahlambululi sonke. Wemfundisi. Awusona. Noma umuntu angazona azothi umphamisana. Awumcelelanga futhi kumina ukucela ukuthi agcotshwe. Mawungazona umfundisi usuphumile ekhonweni. Umfundisi into yokuthanda kaNazaretha, yona ngomthanda umfundisi wakho. Umfundisi wenu usegugelwe ishethi. Nikhona nithe isutha nimthengele ngalo umfundisi wenu ishethi. Nimthengele isutha, nimthengele necathulo. Into anihamba nayo akwazi ukuyiqhenya naye ngani. Isuthu.
Ungayishintsha futhi imithetho kaShembe kana asambe kule mithetho ayisibeke yona uShembe. Kufanele ukuyibuza la kunenanina elibhabhadise. Nansi ingane umfana. Yazelwe ekhabonile. Uyisandla khiphe ngishisele. Manje bayibhabhatiswa lo ngane ibhabhatiswa kusiphi isibongo? Shembe. Bayibhabhatisa sayise isikhathi esiningi. Kusayise. Kodwa bayibhabhatisa sayise. Isho phela bobaba ibhabhatiswa kusiphi isibongo? Angizwa ke? Bayibhabhatiswa phi? Bayibhabhatisa sayise. Nasi ingane webobaba ababhabhatisayo. Yomfana. Izalelwe ekhabonina. Isiyobhabhatiswa ke manje uyisandla khiphe ngishisele. Bathi bize isibongo sababo. Ibhabhatiswa ngasiphi isibongo? Ekhabonina ba. Kaleni. Jehova. Babi laba bathi ingane ayifuna isibongo sikayise noma uyise kayise ngalutho. Jehova ingcwele. Mina sengibonile emhlabeni yabona uma ufuna isibongo singenamsebenzi. Jehova Ufuna lezi zintathu obuyiniwe ekhabonye seyihambile kwayizona uphenduka umphuphu. Ayifunakali futhi indoda eshithi izibongo zonke insuku. Ufunde esikoleni. Kuyisibongo esithile. Uthola umsebenzi. Kuyisibongo esithile. Uthola unkosikazi. Kuyisibongo esisodwa. Uyasuka uhamba nabantu laba kuthiwa yini? Bamanga. Noma ngabe bayiqiniso mabethi wena wakasibanibani. Usibanibani engezanga lutho. Uzombiza kanjani intoka zakwenzele lutho? Ungamazi ungamonanga. Alo wazi lokuthi idlozi labo malume lona likhulu lakini. Amen. Yabona nje ungafika ukhiphe inkomo ekuseni. Wena. Noma zedipini noma zedlelweni. Mawubuya. Khona uphuthu la. Uzofakelwani la bana wale ekhaya. Bakumlaza ngaphezulu. Wena bakumlaza ngaphezulu uphuthu nomlaza. Kodwa komalume. Noma sana phela. Nkosi. Isenze ukuthi ngempela ela komalume. Ngoba nesise sithola umuntu esabomama. Nina madoda nana kumele ukhulelwa. Asaba ngibamba manje. Manje lesizwe. Ana besifazane uNkulunkulu wasibusisa wasinika abantu besifazane. Manje imisebenzi enzima. Ngoba nje mawuthi uyokha amanzi la empompini ngakwentombela. Emathangini uyita isuthu uzowathwala ngekhanda bamgqenuka nje le ndlela. Kodwa umuntu osifazane lamanzi vela wathatha wabeka ekhanda nje ahamba aqona. uNkulunkulu wamdalela ukuthi abe umgogodla womuzi. Amen. Azelengile nazizinto nabona besifazane bafika nezinto emzini. Mayisefikile umuntu eseganile. Esejiya ethi uba uma wala ekhaya uyamthakatha. So sekwenze njani makunjalo? Indaba enkulu. Yenzela yini ukuthi umama uzala bekathakathe umakoti wakhe? Angibulala ngani ngiseseswini mina mangabe eyobulala ukwandisa kwami umuzi wakhe.
Futhi khona noma kupho lapho. Bayavuma noma baphiwe. Bathi khona. Hawu. Umama athakathe umalukazana. Emthathe la. Ngoba kubangwani. Emthathe la. Phela siwenga sewena okababa nomama sengowakho usungawasho ukuthi baba asihambe siwakhanda hayi ukuthi umama uyakuthakatha. Nani madoda? Anihlukaneni ukuthi unike amakhosazi nonithi ngivume ukuthi ngithathe ukhosazi esibili. Kodwa Shembe uyasakha namhlanje. Manje umuntu usavumukaphi? Usethi mina ngithatha ukhosazi esibili. Akunjalo ukhosazi esibili uyakhuluma nomkakho. Avume mayivume kodwa ngikhona ukuthi unkosikazi angavuma. Kufanele phela nawe ushaya lawa amazwi awashaya mhlawumbe ebhedini. Nkosi wakho. Noma washaya mhlawumbe empulini. Ayisithandi lesithembu mama. Cha mama. Mayethu umyeni wakho kusho umyeni ukuthi athathe unkosikazi esibili ukuthi cha ubaba waphika emele wathi akazasho ukuthi indoda. Umyeni wakho kufanele ngewena ngoba la uvumelana ebhentshini. Athi mkabi ngicela ukukhulisa umuzi kababa bangathi ukusho mina. Ebazajabula. Cha phela indoda mayifuna ukwadisposa ngayise. Ikhuluma nalo unkosikazi ukale wafika ukuthi mama ngicela ukwandisa umuzi kababa. Noma yovuma nje isivuma kanjani ngoba yiko akho umuntu ongafuna ukuba babili endodeni. Kodwa ke phela ukuba babili endodeni akulona icala. Mina la nto yakho uNkulunkulu njalo. Waselakha igama yalihle umuntu wesilisa noma indoda mayine intombi noma imbili noma ey'ntathu noma ezine noma eziyisihlanu noma eziyishumi. Lasi igama layo labizwa lalihle. Kuthiwa yini? Udona intombi eyiningi kuthiwa yini? Isoka Nkosi. Kuthiwa yisoka. Nkosi. Owesifazane wasencishwa leyona. Bathi bashanga insizwa ezimbili base kuthola igama elithe phecelezi. Okusho ukuthi wenziwa uNkulunkulu kodwa ke phela kulikhulu. Sesiyosala sesivuma nje angithi. Kwenza uNkulunkulu. Yebo mama. Abayithu lo mama bayodayile ndaba. Sengiya ngasemaphethelweni bantwana baNkulunkulu. Masihlangene la siyobhala amagama ethu incwadi lokuphila. Nkosi. Nokujabulisa-ke bantwana baNkulunkulu uma lo mhlangano la ekwandeni. Ubaphendula abantu bakhona ngeqiniso. Ubike ukhohlwa nokhumbula njalo ukuthi mhlawumbe fika la nanzonza.
ngoba iningi indlela zokufika kwemuntu la omunye ufika ethola ngomachophetshana omunye afika nayilonda zibonke omunye afika ethathe ikhadi elingafiki bese mhlawumbe ngumbuselo uvaselina ithi Nkosi Mbusise othi ebuye ebuye baba sezaphela ilonda selaphela ikhanda ngoba masize kushamba sizekuphilile. Amen. Amen. Ngiyacela ukuthi nani senila phambili nifake ingubo emhlophe. Ukubani laba bafikayo nibamukele ngezandla ezimhlophe nifudumele nibaphe nothando nabo bazizwe besekhaya.
ngoba phela ulwa nabo bonke abantu. Noma uyakuzwa awuzwa, awufuni ukulalela abefundisi, anobalalela abafundisi bahloniphe, babekiwe ukuthi balalele. Ukuthi umfundisi, umvangeli, umshumayeli, indlela ukuthi inhla isuthi imshushisa. Labo bantu bagcoshiwe, basebegcoshiwe, ningabashushisi, okungenani lezani kimi. Mabe nikhona into enifuna, khona into ehluphayo la inhla isuthi nenye. Athi umuntu usefuna umfundisi wabo. Lo ngashabanisa umfundisi enfuna wenu. Yini azoyenza lo yini umfundisi? Ehlula lo kade vele khona. Zingahluphi isipela weNazaretha. Umfundisi manibekelo yena nje Mthandeni. Umvangeli manibekelo yena Mthandeni. Lo mshumayeli kanjani manibekelo yena Mthandeni. Nawe cishe ukukhohlwa abantwana bakaNkulunkulu. Akekho-ke umuntu onoholaka njengomuntu ofuna ukugcotshwa. Uthi angasabahloniphi laba abafaka kwakhe lo ofuna ukugcotshwa ngenkani. Ebese sona kumbuza kodwa umfundisi walutho lo kade ngihamba naye uthule nje kancane. Akangiceleli ukuthi zingcotshwe. Unenkani weNazaretha umuntu osefuna ukugcotshwa. Nemthetho ukuba angasayihloniphi. Kanti mawubona into kaShembe yakuhlula. Awugcotshwa. Ngoba phela uzofuna ukugcotshwa lonke izinto zokholo. Angophumule ekhaya. Mhlawumbe uShembe ukukhumbula. Mase sigcotshwe sonke soshumayeza abantu. Bani ozolala omunye ngoba lawo umfundisi nami ngumfundisi. uShembe nami nguShembe. Ubani ozolala omunye. Wazo ngiyaqala ukuthi hayi ngikuqhubeka kaShembe nami yazi. Nitha isuthi ngiyacela ukuthi ithobe. Nkosana. Amen. Yanceka nje lezi ningayoni into abamphulu. Ningamvumeli ukuba ngene phakathi kwenu. Thanda kanje nibe munye wayishiva ukuthi ibani munye njengebumba lasemende. Nkosi sisengizwile. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sekhulu neshumi nesishiyagalombili. Ngicela umshumayeli Nkosi wasebhimuzi asolala isihlabelelo Nkosi Moses.